First Peter chapter 1 verse 23. Petro wokuqala isahluko sesibili It says, we are born of the incorruptible seed. ithi sizele ngokwembewu engonakaliyo. If the seed cannot be corrupted, Uma ngabe ingeke yonakala imbewu the seed will Leyo produce what is healthy. izothela futhi ithele okunomsoco. Matthew 7, Mateyu Jesus says, isikhombisa. you will know them by their fruits. uJesu uthi uzobazi ngezithelo. You will know them by their fruits. If you eat the fruit Mawudla isithelo and you don't know the seed, kodwa imbewu ungayazi. you don't really know what kind of a fruit is that Kahle kahle ulwazi lwahlobo lwaleso sithelo ukuthi isiphi. until you have the knowledge of the seed. Uze wazi kahle ube nolwazi lwembewu. Until you know what? The seed. Uze wazi imbewu. Because knowing the fruit without knowing the seed, you don't have complete knowledge. Ngoba ukwazi isithelo ngaphandle kwembewu ulwazi lwakho It's like aliphelele. knowing Jesus and not knowing the Christ. Kufana nokwazi uJesu kodwa uKristu ungamazi. You get it, ne? It's like knowing Jesus and not knowing the Christ. Kufana nokwazi uJesu kodwa uKristu ungamazi. Seeing what has just germinated, but you don't know the seed before it germinates. Uyakubona nje sokuthelile kodwa awuboni awuyazi imbewu ingakatheli. So God selects us according to what people have never seen. uNkulunkulu usikhetha ngokwaloko abantu abangakazi. Jeremiah chapter 1, I knew you before you were formed in your mother's womb. Mayoqala uthi ngikwazi ungakabunjwe sibeletho. Meaning you were just a seed, Osho ukuthi bewuseyimbewu. known by God, Waziwa uNkulunkulu. not known by anyone. Ungaziwa ngisho nangoyedwa. Because every farmer, when they are going to plow a seed, Ngoba wonke umlimi mayotshala imbewu it's him who knows what he's putting in. nguye ayazi into ayitshalayo. So the moment kuphuma umroho, kuphuma izihlahla samapentshisi, thina sibona ini isihlahla. Isihlahla. But lo tshalile une knowledge edlula le yethu. Was in imbewu Imbewu. ingakaphumanga. So it means it is waiting ulindile ukuthi mele kuphume in amapentshisi. When uthola sekunani namapentshisi, awazi ukuthi iqale njani. You don't know the process. So that's how God operates. Usebenza kanjalo kuNkulunkulu. He knows us before people discover us. Usazi singakatholwa ngabantu. So it means everyone when they come on earth, Osho ukuthi wonke umuntu mayize emhlabeni God watches to see uNkulunkulu uyamabheke. that seed Abheke leyo mbewu germinating, izala producing fruits, iyanda ithela ithelo. and also producing the seed itself Iphinde futhi izale nezinye imbewu so that there can be multiplication. ukuze kube nokwanda. Because if fruits are produced Ngoba ithelo mangabe zitheliwe and they are seedless, bese zingenambewu there's no multiplication, akunakwanda la. there's no fruitfulness, Akunakuthela. it's limitation. Kulinganiselwe nje. You get it, ne?